Benginesinye scripture esikhuluma about offering, but God keep on repeating this word. Amen. Siyazi ukuthi masikhuluma ngomnikelo kumele ivesi lisho lithi nikela ngenhliziyo ejabulile, nikela uthokozile, whatever they can say different. Amen. But namhlanje asikhulumi ngokho. Sikhuluma ngokuhlukile. Amen. Ezintathu zomnikelo, we have three types of different. Amen. But omunye ngasho ukuthi we've got 4 5 6, angayiname ngendlela yakhe. Amen. I'm going to talk about these three types of offering. Number 1, I offering. Number 2, I pledge. Number 3, I tithe. Amen. Omunye uzosho ukuthi hayi, sinesikhwama sabomama, that is a contribution, akuwona umnikelo. Amen. Omunye uthi sinesikhwama sokuklina, it's a contribution. Amen. So uma umntwana kaNkuluNkulu, kulemnikelo emithathu kumele at least uvele kwembili. Iyakhatha le. Amen. Three types of offering, inhlobo ezintathu zomnikelo, at least kumele uvele kwiminikelo eyi2. Amen. Uma futhi uNkulunkulu akubusisa, ungazenza zonke zo 3, but is a must the two. It can be an offering and number 3, the tithe. It can be the offering and number 2 kube i pledge. Amen. Kusho ukuthi i offering is for everyone, ukuthi is a must ukuthi ayikhiphe, but there is this two, you have to choose yourself ukuthi uya pledge or uya tithe. Amen. Yini ukupledge? Amen. Ukupledge lapha yakumshumayeli, Ecclesiastes 5 uverse 4 to 5, uthi, "When you make a vow to the Lord, do not delay in fulfilling it, for he take no pleasure in fools. Fulfill what you vow." This emphasizes the importance of keeping promises to God. Amen. I pledge ileso sinqumo sakho ozibekele sona. Amen. Kungenzeka ukuthi kulonyaka ka2026 ebranchini yami I will do a pledge ya this amount every month. So you have to keep I promise le oyenzile. Amen. Why I mention a pledge, ngimentiona ne tithe? Sometimes I tithe, it's so difficult uku-obeya, ukukhipha i-tithe. Why I'm saying that? Because i-tithe iyakudecidela ukuthi malini okumele uyikhiphe, but i-offering ukhipha lokho nakho, i-pledge ukhipha lokhu obona ukuthi uzokhona, but the tithe is a must. If you are earning R10,000, is a must, if you are obeying God, to ukuthi ukhiphe i1000 rand. So now you can run from tithe ukuthi angeke ngikhone ukukhipha i1000 rand, but I will do a pledge of R500. That it's not the tithe, but it's something ozikhethela yona. Awukwazi ukubalekela ipledge, ubalekele itithe, uhlale la kwi-offering. Amen. So if we are, I'm not encouraging the church ukuthi inga tithe, but okungenani, if you fail to pay the tithe, yenza the pledge on a monthly basis. Ngiza la kule verse lami la namhlanje. La uJesu wayekhuluma noSimoni ukuthi iya ekujuleni and then ila uzobamba khona. uSimon uthi, "The whole night we've been fishing or trying to catch the fish, but akwenzeki lutho. Ngenxa yezwi lakho, Baba, sengiyenza." Kunezinto ezifew engizitholile la ukuthi always giving offering with the last change we have. Sesinomkhuba wokuthi masinikela, sinikele ekugcineni ngalokho esisele nakho siyibandla likaNkuluNkulu. Number 2, always complaining in our heart with offering, "I do not have." Sometimes noma awuvula umlomo wakho uthi anginakho, but in your heart. Uyasho ukuthi awunakho kodwa ube unakho. Amen. Number 3, always wishing that this year I will do better in offering. We all, unyaka mawuqala, engathi ama wishes wethu siwaqala kabusha ukuthi this year I will do this, I will do this. But mase sikushilo lokho, we fail to commit. Always wishing that this year I will do better, and now siku August, awukakayenzi kahle. Amen. Okay, number last one. Our offering has no growth. Amen. Iminikelo yethu ayikhuli, if I can put it that way. Iminikelo yethu ayikhuli. The offering ebengiyenza ngo2020 endlini kaJehova, now is 2026, ngisanikela ngaleso silinganiso. But ngifuna uNkulunkulu ayenze okuhlukile empilweni yami. Kodwa mina ngisalokhu ngimi lapho. Hallelujah. In 2020 was that pandemic ibikhona. Abanye baphelelwe umsebenzi, abanye bebenama short time, abanye they were working ngaleso sikhathi bangasebenzi. Amen. So ngifuna ukuveza ukuthi imali ngaleso sikhathi beyincane because besingekho full force emsebenzini. The time kunaleso situation, imali bingekho, I was offering with this amount. Now is 2026, ngisemsebenzini full time, but I'm still ngisa offera ngale yanto. There's one thing engiyibonile abathi i debit order. I debit order uma sichaza, bathi ukuvumelana ukuthi whoever loyo omkweletayo akwazi ukuthatha imali yakhe in time, isikhathi singakapheli. If uhola ngey15, uthisha, akalindi lo muntu ukuthi inyanga yakho iziyophela ngey30 umbhadale, but immediately ngey15 kumele ayidebit from your account, ayithathe. Ziningi izinto singabantwana bakaNkuluNkulu esikuzo zama debit order, of which ukuthi azikho wrong. But when it's come to offering, asiyi kwi debit order. But when it's month end again, siyahluleka ukuoffera. Why besingashintshi indlela esenza ngayo ukuthi, Baba, ngiyahluleka ukuthi ngihole ngey20, ngilinde iFirst Sunday yangey5, ngilokho ngibambe umnikelo ebandleni lethu? Sinayo yini indlela yokuthi ngenze, I'm talking about offering okwamanje, ikhona yini indlela ebengingenza ngayo i-debit order yomnikelo wami? But silinda kuphele konke. Uma sesiza ngeFirst Sunday yangey4, everyone knows ukuthi imali ayisekho and sizonikela endlini kaJehova ngalokho kusele, and imali beyikade ikhona iningi ngalesikhathi esihola ngaso and azange sayikhipha. Why singayenzi ama debit order ukuthi, okay, I have my debit order yama insurance, I have debit order yezindlu or houses or cars, I even sine debit order, bazalwane, ye airtime and data? Ucovered for the whole month ukuthi uyatholakala ku airtime, uyatholakala ku data, because you know ukuthi if I don't do it now, isikhathi masihamba angeke basakhona ukungithola. The best way, abangifakele i-airtime enough, abangifakele idatha enough. Endlini kaJehova mangabe besingenza lokho, how much ebesingayidebita siyibandla likaNkuluNkulu? And then ngiyakholelwa umnikelo ukuthi you can do your offering at once. I'm talking about offering. Ngaleli langa ohole ngalo, you can do something, unikele nge200 rand kayi1, and then usuzolokheke uzama inyanga mayiqhubeka. But thina, from the time sinemali, siya ngochange la imali engasekho khona, asinakho, but sifuna ukubona uNkulunkulu uthi, "Ngilingeni nibone ukuthi bengeke nginivulele na amafastela ezulu." Laba abantu bebelokhu bedoba bengabambi lutho ngokujwayelekile. Kusho ukuthi nathi lokho siyanikela ngokujwayelekile, asiyi deep sizombona uNkulunkulu. I-offering ayiprotect mina ngingedwa, iprotecta nomntanami ongakhonzi. Ivulela umsebenzi umntanami oyifunayo ongakhonzi through my offering. Kodwa thina hayi, sifuna ukubona uNkulunkulu abantwana bethu bavulela iminyango. Sifuna ukubona uNkulunkulu umyeni wami emshintshe engasaphuzi. But we don't go deeper in offering. Sizombona ukuthi uNkulunkulu uzosenzelani. Amen. Behlisa inet ekujuleni kulenkonzo, conference yanamhlanje with offering. Angikakhulumi ngetithe futhi angizokukhuluma ngayo. But with offering, akuwehlisele, go deeper with your offering. UNkulunkulu uzombona. Angithi uyokubusisile ngomsebenzi, uze akubusise nangabantwana, ukuthi hawu, unabantwana abayi4, omunye ethi, "Mama, nayi lokhu ngihamba uya kwa cash send ubathumele." No, through offering wena uya kuNkulunkulu, uyobonga uthi, "Baba, ngiyabonga ukuthi uthinta nabantwana bami." But thina sifuna ukubona abantwana bethu besenze lokuhle, mara sibasi kuNkulunkulu ngemnikelo ukuthi uNkulunkulu akhulule izinto zabo zenzayo. Amen. Asiye emnikelweni deeper, sizombona uNkulunkulu, ngoba useshilo ngezwi lakhe ukuthi go deeper. And lithi izwi likaNkulunkulu babamba okuningi, ama fish wagcwala, amanet adabuka, imkhumba balayisha kuyo yagcwala, ngokuthi benza okuhlukile. Sikwenza thina okuhlukile kulonyaka. And masibona in general impilo esiphila kuyo, izinto zonke ziyashintsha, ziyakhuphuka. I remember the bread was R10 and now it's R20 or over R20. But mina ngisemi kwi-offering ye-R10, ngithi endlini kaJehova kusebenzeke kanjani ngoba izinto sezikhuphukile? Ake sishintshe indlela esinikela ngayo. Do debit order uma ubona ukuthi uyahluleka. This is my offering, this is my pledge. Okunye nokunye, when uNkulunkulu akwenzela umusa, uzobona uzokwenza. But uma sisahluleka ukunikela, asikwazi ukukhuluma about i-offering, I mean i-tithe, because i-tithe iphezulu kakhulu. Just offering, you get the grant, offering kayi-1 R100, then ama-Sunday alandelayo uyeza uyafaka i-R10, but uyenzile i-offering kayi-1. But kulaba abakhawunta imali emasontweni bazovumelana nami, ngeyi-1 i-offering mayi-200, 300, nangeyi-2 noma ngabe nini, akube nomehluko ukuthi hayi, namhlanje abazalwane kuyabonakala ukuthi babusisekile, i-first Sunday. Ne-offering yethu iyasho ukuthi i-first Sunday. Senza izinto ngokujwayela. Let's go deeper. Ngicela sivala amehlo, ngisazokhuleka egameni kaJesu. Amen. Baba, siyabonga nasemini. uNkulunkulu wethu omuhle, ukhulumile ngezwi lakho, Baba. Besazi kodwa besinganakanga. Sibonga ukusikhumbuza, uNkulunkulu wethu, ukuthi kumele senze ngokuhlukileyo ukuze sizokubona. Siyakhuleka umusa wakho yilowo mzalwane nalomzalwane, ukuthi umuphe wona, uNkulunkulu wethu, aqondisise umnikelo wakho, bese ngeke sihlupheke siyibandla lakho, bese ngeke siswele uma, uNkulunkulu wethu omuhle, senza izwi lakho othembisile ngalo. Baba, babusise namhlanje mini besazonikela ngalokho abasikhethele khona, elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen.